njengoba ungithumile ukuthi ngihambe ngiyobheka lo mfana uKhandashisa bequlule phansi naphezulu ngimthole lelo kushinda kodwa lela kuzofanele thole noma ithola lakhe ubanike wena hawu Alanda, wazangathi uzongithola la. anele ufunani la Uma ngiyojima, ngakuthola omunye ugayi wavele wangijama yikho. lo gayi ukhuluma ngogayi ukhuluma ngendoda yami Ndoda yakho. ukhuluma ngendoda yami ufunani la jwayela kabona oza la hayi ungijwayela kabona Alele nje alela ndaba zolanda umfowethu makho sonke mangenjalo ngisaphaza uqhopho Mina ngeke ngivume ukuthi kukhonje umuntu wakithi ngesibhamu bese kuthulakala kanjalo nje angeke never Ulongoloza sikumama esithupilo somaqhuzu yabulala Khandashisa mfana wami yaba kulibamba nashona Yibo sesadla lo Khandashisa yes Peter kwenzakalani ngisabathi ngiyahlanganisa hayi kuhlangana kundla kanjani laba bantu laba abahlasele lapha obani bavelaphi futhi yabona nongoloza nami ngisadideka ikhanda ngempela angiyiqondi lento ukuthi labantu baze kanjani sisohlangana kuleya ndawo kuthi umboti yani awusangene vele mfowethu ngisangene ngomyona kodwa ngiyacaca ukuthi kukhona umuntu obethu sikhiphele information ukhona umuntu owazi ngezinto thina esithi sihlela la bese sifika kuyena aqala singakazi Peter awu ukuphakeni phakile Ngizomphazamisa la. Qeda kufonela uphaka impilo manje ngithole khona umuntu obendubula le entabeni uKhandashisa. Ini Khandashisa uhlangana uKhandashisa nalena Khandashisa usaphila Khandashisa uyaphila akafi ushone nje uKhandashisa Peter uthatha lapho lonke ukube yenza into engithume yona ngaba yikho yonke lento ngaba sikule lenyakanyaka esikuyo manje wetha ukuthi silahlekelwe imali engakanani amadayimani amangakanani kuyacaca ukuthi khona umuntu oyazi yonke iformula siplana izinto la kube khona umuntu osikwazi emhlanje khona umuntu oyazi yonke iformula yethu 411 our mission was complete. It was to obey the rules and to take instruction and follow the rules. It is. Lalela. Uzokhokha. Uqaphele. Ungathi usukhokha ngempilo yakho. Uthando umango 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 uthando nombango uthando nombango Sithokile lana. Yini? Fika abanye abafana lana basikhephe endlini,
ngifonini. Sikanti Joyce. Okay, hlalani lapho. Ew. Hlalani lapho ngisazongilanda. Lungile. Ngiyabonga. Mavusana mfethu. Ndoda amadoda. Ziningi inkinga ongihlangana kusona. Kodwa ngiyabonga namhlanje. Uthi siyosebenzisa umfowethu. Nama ngisoze ngikhohle ngiyabonga bafethu. Dona. Buti, mina ngibhlungu ngomakhosonke. Isimo esimfice eyiso lapha ehlathini besihlasa umuyisa umzimba. Sengifisa nokubazi laba benze lento kuba bomntanami. Hayi. Wendoni. U-Andisi uke wangifonela. Wangitshela ukuthi kunezinsizwe ezifike lapha endlini zabakhomba ngebhamu zabakhipha. Sikhuluma nje kumanje balapha ya kwa-Aunt uJoyce. Akwazi. Yabona mase ngishaya izibalo zami ngeke ndoni. Ilabafana laba bakangubani. Ayageji. Akwazi ukuthi kungaduka umfowethu. Anyamalale kanje. Maqede kube nezinsizwe ezizongena. Ngiyabasola labafana laba. Yabona laba bakangubani? Ngeke ndoni. Ayageji. Mavusana ufuna ungitshela ukuthi unamadoda angene kithi ushutha bengasiboni thina. Wendoni. Hey, Mavusana. Ndoda amadoda. Mavusana. Ndoni. Ayihlomkhesela mfethu. Hayi. Asikhaya. Hayi soto. Akabe sekhona. Soto, myeni wami. Ngiyacela myeni wami. Nkosazana. Ngiyacela Nkosazana. Ngiyacela. Asilinde umkhapheli. Yebo nkosikazi. Asilinde ubaba omncane weingane ukuthi abe right. Njengoba umphethe efa ngale nkosikazi. Ngiyabona ukuthi uyafa. Kubhlungu nakimi ngaphakathi. Nkosikazi. Uyabona njengamanje kuzobe ku-wrong ngempela ukuthi kuqhutshekwe. Kufanele simlindeni alulame. Ngoba njengamanje uma kuukuthi niyasuka, niyahamba, niyalapha kulaba bafana, kuzobonakala. Manje into esekufuneka niyenze, yehlisani imoya, silindeni alulame umkhapheli. Uzositshela ukuthi iqiniso lilelephi. Nkosazana. Ngoba unali iqiniso umfowethu. Njengoba ufika nje nifika naye ningene lapha ekamereni. Mina ngibhizi ngiphuzana newayini. Wabo ngibona myeni wami ngiphuza iwayini. Cha nkosazana. Ingoba ngibhlungu ngomfowethu. Ngibhlungu ngosotobo. Ngibhlungu ngomkhapheli wami. Kubhlungu namina. Kodwa makuzochitheka igazi, shuthi yini into ezoqhubeka? Ehlisani imoya ngiyacela myeni wami. Yeka lento. Nkosazana. Kodwa ubuhlekisa-ke yazi. Iyona into engivale ngikhumbule ngayo izingenze ngikhumbule ekhaya. Noma kade kagcina. Manje awusho-ke phela. Izinto zihamba kanjani esikoleni ngoba phela uthuli nje sizixoxa zonke izindaba. Kodwa le ayikhuluma. Hayi, ngathini? Kumnandi. Jwayele. Yabo nje kumnandi nje. And futhi afuqathela sesikole sasembesi ngoba sengijwayele kakhulu. Hey yazi usathinta le isikole ke sasewembezi. Hey yangithinta kakhulu inhliziyo yami lokho iyathinteka nje kakhulu phakathi ekujuleni. Kodwa kumele uzibeke enhliziyweni. Yazi ke sakhuluma la noma indaba ye-transport ukuthi yabona njengoba sekunyuka kangaka nje imali yokuya esikoleni ne-transport yakhuphuka. Hayi man ziyangena ephakethini sekubiza kakhulu manje ukuya esikoleni sakho. So sibe sesithatha isinqumo sokuthi ngonyaka ozayo hayi ngeke kufanele ubuye uzofunda ngapha kwele ngabade. Buye uze ngala ehlathi ikhulu manje. Isikole sirayisi kabi lesilasangala ngakithi. Anibambe lapho-ke webatabami. Awu ma. Ngiyakuzwa nje niyakhuluma nodadweni. Awu ngiyamtshela ma. Awungixoxele kuhamba kanjani emsebenzini wakho? Yabona ma wami angifuni ungasho-ke le.
Yabona-ke le hayi ngeke ngiyizibe qobo. Yabona lo mlungu engimsebenzela manje. Hayi Sisebenzisana kahle kakhulu naye. Siyahloniphana futhi usengithembise nokuthi uzongipromote emsebenzini. Abasebenzi bami lapha yabezwa mina manje lapha kuhamba kahle kakhulu. Ngiyabona impela ngoba nakhuza ukhohle naye yimkhohle nje unyoka impela wakuthwala 9 months. Ukhohle nje mntanami ukhohle. Hayi kuzomela uyeke lo msebenzi wakho mntanami. Akhangizizwa kahle ngawo. Hayi ma akunjalo ma wona ngiyakuzwa mama usho njalo uyawuthinta kakhulu umoya wami ma kodwa phela uyazi ukuthi umsebenzi ma senza isivungu ma senza umsebenzi ukuthi siyohamba kodwa sobuye emakhaya. Kodwa manje ma futhi enye into engidlayo ukuthi uma ngase nguyekeke lo msebenzi njengoba ngithi uhamba kahle. La ekhaya sosala sidleni ma. Sophila ngani ma ngempela? Nje. Hayi mntanami sizobona ukuthi siphila ngani uNkulunkulu uzongenelela. Ngoba phela khona into engingayizwa kahle. Ngithi uyeke nje lo msebenzi wakho Peter. Uyeke. Hawu ma. Angizizwa ngempela. Kushayela bani isandla lokho? Ngithe uyeke umsebenzi sengiqedile. Uma enkosi impela. Mastermind ndoda amadoda. Ya ndoda ngithi angibonge la nsizwa ngomsebenzi omuhle ongenzele wona. Ngihambile ngaye endaweni yesigameko ngayifica le ndoda. Noma ngingakwazi ukuthi ngiqede ngayo inongoloza namhlanje. Kodwa izumbulu zakhe kanye nempahla ngikushaqe konke endaweni yesigameko kula nje ngoma. Ya impahla ke yona ngizonikela ngayo etoilet ngoba mfana angifuni ukuthi kube nento ewumbulalazo la. Kumele siyivikele indawo yakithi. Naso ke. But I care for you. Every time I pray, I put the prayer for you. When you need me, I'm always there for you. Let a nigga ride, I'm gonna. Hey, kodwa sizomdala. Kodwa wabanjani? Wahlizwa thatha inqumo wethu. Buka manje, usifaka engozini. Lokumanje lo muntu lo asimazi ukuthi ucabanga la khona. Hayi uzongimela mina ungasilokhu umtetemela uyezwa yini angithi awusingane wena sungafaka iphepasini sesiyalala hilento siyavuka ilento awusimele Ungazokhuluma imsangano wena njengamanje uriska ngempilo zethu yabana senze umgozi osifaka kubo kodwa njengamanje yakana senze hey animele umsindo man June utomdala kumele ukhule manje kumele ube indoda somthembu uthina akufanele ngabe sixabana sodwa kanje kufanele sithole isisombululo ingxenye yokuthi sisilungisa kanjani lesimo esibhekene naso indlela eright ukuthi silungise lesimo esibhekene naso kodwa wena ubhizi uthethisana nosiswami ngibhizi la ngizama ukwenza ama contact ubhizi uba ngumsindi ngehla ngenyuku yefrenyuku khule mfana wakho ini yabana understand umgozi balo muntu lo esikhuluma ngaye njengamanje understand lo muntu lo njengamanje kuthube iphuma ejele ushaya ama high school lo muntu udubule amaphoyisa lapha Junior Tontal khula Junior ngathi usemncane mfana mzomela ukuthi ukhule kumele sithole indlela eright yokulungisa lesimo ngoba kungekudala nje isitolo sizobuya kithi manje Mthembu ucabanga ukuthi ke singenze njani awukakabi nalo isunyana nje ezama ukuthi ngqongqonqo sibone ukuthi siphuma la uyazi nayo Junior sevese kwakudidi ingqondo angisazi manje ngiphume ngibhekele imshoneti ngiyele ubhizi uyathetha uphathi phezulu nawe uxabana la ngathi nizingane kanti bengiza nalisi kodwa khona abafana engizobathinta ngapha emlazi ukuthi abasheshe befike bephuthume ngoba lesimo lesi sibucayi ngempela ngiyathemba futhi lezi insizwa zizokwazi ukungikhipha kulelo daba Mthembu yazi ndoda angikaqedi wona ngolozo Jen lalela ndoda yami ngifuna ukuthi udibane nomunye ongani umfazi kaNongolozo yezwa ungitholele i-ID copy yakhe ubuye nayo la ngendaba lokusho khona into ocabanga yazi Jen kunomdlalo nje omncane engifuna ukuthi ngiwudlale nale ndoda ngifuna ukumfundisa isifundo ukuthi kusemhlabeni la awuveli utanase nje engathi kagogo ezolo ngifuna ukuthi nazo zonke lezi impupho ezifana naye zifunde ukuthi umhlaba uyahlonishwa ngoba umhlaba uyahlaba yazi Jemjem
can't wait umbona uNongoloza eshona phansi engikhothamela mina njengenkosi yakhe ngimgcoba amafutha enyengelezi ekhaya ngimtshela ngithi siyabona mfana wami kusukela manje susebenzela mina suzothi baba la kimi iyona yeah Tondela kulomisa. yazi ukuthi noma ngabe bengilimele kanjani ngigula kanjani bengihlale ngingalulami nginakekele isiphalaphala esifana nawe Kanti kuyokusiza ukuthi ufocus wethu into ekunika yona. Uye kuphupha libaleka nje la ngaphansi ngadlala amaphupho. Oh, I'm sorry. Sengikuthulwa njalo. Cha. Angikhaliswa ubuhlungu. Ngikhaliswa ubumnandi bendlela ungithinta ngayo. Hey, wendulu. Kuzomele ngihambe. Ngizobuya ngizobheka sathi uqoqa kanjani. Ngisana kahle. Hayi. Bafu hayi. Bafu yaza ngicuphi bafu. Buka manje sengiphenye uyiqathi emlonyeni. Uze lesiguli lesi, hey baba. Hey, kodwa uyaneswa la. Phuma kulezi ngqondo ocabangayo baba. Yakho ukuthi wena uyanakekelwa la. Hey, yafowethu. subscriber you have dialed is not available at present. The subscriber you have dialed is not available at present. Njengoba nisibona silana sizonazisa ukuthi isitolo lesi enisebenza kuso singesethu kanti bekuvele kuyithi abaphathi balesitolo. Ngiyacabanga ukuthi abaningi benu bayamazi lo sisi, abaningi futhi benu baqashwa nguye. Zonke izinto zezimali nemithetho ebishaywa kulesi sitolo isizophuma la. Uma kukhona nenkinga nalokho cela ukuthi aphakamise isandla ngisheshe ngimcacisele. Sengizothatha leli thuba nginike nangu udadewethu abeka amabili amathathu. Awubasebenzi yathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Siyabonga kakhulu ukusebenzisana kwenu okuhle ebenisikhabona yonke leminyaka edlulile sisasenani. Ukusebenza nje akuzukushintsha. Umuntu uyawazi umsebenzi wakhe ukuthi ubebhekene nani. Wena sisi ngizocela ukuthi wonke amabhuku wonke ama-records nje omsebenzi esiwenzile uwanilethe ofisini kubhuti ngoba uyena osenizoreporta kuye futhi uyena osezebhekana nebhizinisi. Okwenzakala owona mhlangano obanjwe lathi nosonto besigazi. Sisi yini-ke manje? Kundi u-Andiswa lo wakhaba amakhosi onke. Cabanga ukuthi uyena obesebenzisana naye kuleli bhizinisi. Cabanga ukuthi uzobheka-ke inhlelo zebhizinisi since engazi ukuthi sekukhona ushintsho sekuphi. Welini, ngizolanda le mali ubesetshenziswa zonke lezi zinsuku ukuze kube manje.
Awu ndoda yamadoda. Wayintokozo ukuthi seyabuya ingqondo ngithintwa uwe ungiphatheleni namhlanje. Hey lalela la nginaso isikhathi saleyo nto wena. Lalela Khathashisa, kanti sinomhlangano manje. Unongoloza uthumela abantu ukuthi bezokubulala. Ini? Uthi kwenze njani? Abanye babo awubazi. Basha. Ngizokuthumelela izithombe zabo. Alright, kulungile ndoda. Thumela lezo izithombe njengamanje. Jam. Yebo. Ngitholele le mpahla. Nansi. Wenza umsebenzi omuhle kakhulu ndoda. Lalela ke ndoda. Ngoba ungena nje ngiqeda ukukhuluma nocingo lo. Thiwa kunamarodo abhizi ahambe ehokhela ukuthi ushize ungakuphi. Bashaye phansi kwasho unqothu namhlanje. Ngiyoshisa sikhotha kuyosala imkhehlo. Uyangezwa Jam. Hayibo. Ukhuluma ngani manje? Usuyangidida ke manje. Ungalo ngibuza amananga nanga. Ngizokuchazela kahle emotweni. Asa. Siphi isibhamu ngenkulu intobeko nenhlonipho ngibingelela amalungu ekomiti lenkanyamba yasemtshezi okuyikomiti elibhekelele ezenhlalakahle omphakathi. Ngibekele kwena Macingwane sivumelene lekomiti lenkanyamba yasemtshezi etheni wena ozoba likhansela la iyakhulaze wembesi ngothunywa abantu etheni ukhansela ubaba uMacingwane abe umuntu ozobamela kwezintuthuko nothuthukisa impilo zabo. Macingwane abantu sebevumile sebekhulumile. Ithi siyabonga kakhulu komiti yomsebenzi eniwenzile. Umphakathi uvumele emagameni amaningi ngeke baba uNtokozo uMacingwane. Macingwane siyabongela kakhulu ukuthi umphakathi uthembe wena baba. Etheni ubahole ngoqotho la ngeqiniso. Siyabonga kakhulu Macingwane. Azajabula ukubona usululeme phela bengikhathazeke kakhulu njengoba ubungekho. Kodwa ngiqinisile butami into engilethelana yebo. Bengile phela laphana esitolo sakithi engiyesta. Kodwa ngixakile nje ngithe mangifika. Khona labantu bakaMthembu. Ngathi bebemba umhlangano engathi bathatha abashane emithetho benza inqume enkulu futhi bebebamba umhlangano nabasebenzi bethu babona ukuthi nabo bathukile. Kodwa ke okunye kokuthusela ukuthi ngithe mangicela imali hayi abazange bengilise kodwa kuze beyimanje ayingiphathi kahle le ndaba yalomhlangano. Ngathi ngisadliwe isitolo buti. Hayi, wenduni. Ngathi kumele sibabone. Akwazi ukuthi ungalahlekelwa isitolo sakho. Bese ulahlekele no. Njesokwenzeka. Uyabona nawe mfowethu ukuthi angarekhavi kahle. Kodwa kungedala ngizobuya egemini. Sasudlala ifilimu. Uhluvela uvale lo mlomo wakho ngoba iwona ophabanisa naba. Uhluvela uvale lo mlomo wakho ngoba iwona ophabanisa
Hello. Hey my baby. How are you? Ngiyaphila la. Sasa mlindu ngakimi namhlanje. Sabathi uyafika hayi akafiki nje umuntu. Hayi kulungile ke mntana mina namhlanje ungifice kahle ngi-good mood. Sure. Khumlishe ethi lakho ngikuwashela. Aphela wena uyiqanda lami fanele ngithathe kweqanda. Awuyazi. Into ozoyenza ke mntanami ngenkathi ke ngizosukuma ngekhishini ngikwenzela ukudla. Okay. Ngenkathi ngikwenzela ukudla uyabuya uzodla. Mawuqeda ukudla uyalala kancane. Mawuqeda ukulala kancane. Okay. Bese ungena ezincwadini zesikole. Isebenza isikole kubalekile mntanami. Okay. Alright. Putho masithanda. Eceleni kwami bekunomama obegonusana olungakwazi nokukhuluma. Ngimncenga mama hambisa ingane embengeni wenikela hlezi ikhulume. Wathi mntanami, umntwana ulunge ngakhuluma. Ukukhuluma kuyaxabanisa ziningi isidumbu esidalwe ngomlomo. Okukhuluma ngaqondi makube sikhumbuzo. Yes. Lobish. Le nto senze lapha soyimela yini? Yes. Kanti wena tuta sindini. Kwenze njani manje? Wena bavuka kahle ufuna ukungithembisa yini? Wena sisuka nawe la sihamba siyohlasela le wena uyanyamalala ungitshela kathi ukuphi wena. Bavukhomba mina ngesibhamu. Bafuna ungithembisa yini? Ukhomba mina ngesibhamu. Yongaze ngicela lawo masiko. Lobish. Bavukhomba mina ngesibhamu. Sebafuna ukwenza. Bafuna ngazi ukuthi kuphi engicabangela kona. Hleze ngicabanga okuhle ngawe. Kodwa njengamanje wena ukwazi ukukhomba mina ngesibhamu. Emzini ngaba. Lobish. Ehlisa umoya Lobish. Umuntu omdala. Ngicela ukuthi ushiye. Ngizokhuluma nawe Lobish. Ngiyaphuma manje ngalomnyaka ukuthi isale ukutshela sibona ngomoya. Lobish. Esona kuya le njama. Lobish. Cha. Kodwa oqala ukukhenapho bale iphakathi kwami noba. Nawazi unyanyisa mama. Nokonoza! Gobyon! Yini manje kwenze njani? Sekuthela umakasani. Bonakeleke manje. Isikhathi manje. Ngimkhuba yalo mfana. Ukhanda shisa. Ngoba ngishilo ngombiyona. Ngathi isifanele ngabe manje sesiphethe Nokombiyona. Nongoloza. La siyodibana khona mina nawe. Kucathe ndoda emfaneni. Angeke ukuthola ukuphumula ungakayitholi lenhlamba. Engayithola ngenxa yakho. Nathi kali bathathe. Khanda shisa. Phefumula sikapi sikisikapi lubani. Dokotela. Manje. Ake ngihlala ucingile mfowethu. Ngiphezu kwawo lo msebenzi njengamanje. Manje wembali awusho nisuka nje endlela nisuka khona ndiza la ndizombona ngathi mina ngumntana omncane wena nje into ngabe yayenza abungilethela indodana yami izongibona ngoba ayidala ngicina
umphakathi wasewembezi. Awu phela iyakhuluma phela bakho sonke. Ngoba phela kuyakhulunywa. Khuluma futhi kwabekwa. Bakho sonke ngeke ukuthi ubaba wengane yami. Ubaba wendodana yami wena. Kuye kwahlangana iqembu elikhulu. Hayi, kulungile ngiyeyo. So manje Yesentshezi elibhekelele eScott yonke jikelele. Liye lavumelana ke ngokuthi libeka uNongoloza Ntokozo Mcuno ukuthi abe yikhansela laseWembezi. Ke usihlalo wenkanyaka yesentshezi Mr Amos Bhengu uyachaza. Yayizwa lento edlala la. Manje lama nawadlala la futhi. Kuza kanjani ukuthi bangabeka uNongoloza ukuthi abe yikhansela mina ngingazani nalutho. Yena la futhi mina ngiyimember yenkanyamba semtshezi. Umsakazi ngiyimember abakwazi ukuthi bafike bethathe inqubo ngingekho mina. Lalela futhi mina angeke ngiphathe uNongoloza. Yabona noma kuthiwa ngikho bekumele bangilinde ngibuye man. Hayi. Manje wenduna Fesele inhlanhla dokotela. Ngiyabonga. Okusho ukuthi ngikuzayo mina udinga usizo niyazi ngizomthola. Kanje sizobamba wena. Tita. Ake ngisondele ngombiyo. Beta. Ngivele kweshima. Amathusa. Ubuye ngathi kuni simple. Konke kwehla phezulu njengamanzi kaza. Lakhe. Okwakho nje sekuthi uhlale kulo dokotela. Ukuze sizomthola uMkhosonke. Alibuyile lapha nje. Vele bathi qatha. Sesiyoqala ngendlela okunye. So manje awusho ke dokotela. Sengingakwazi nje ukuthi ngithi ukulula inyawo cause khona la kufanele ngiye khona ngiyaphuthuma kakhulu. Yeah. Ingqondo nje uzoqhubeka ukuthi ngaphila sakho sesendlini. Azokwenza ukuthi usheshe ube kahle isimilo sakho. Ngamanye amazwi uchaza ukuthi sengakhona nje ukuthi ngisukume nje impela ngibe right nje impela ngilole inyawo nje manje. Sengakhona dokotela. Ayanda, cela ulalele la. Cela uphume empilweni yami. Ngicela uhlukane nami phansi. Usungimoshele kwanele empilweni yami. Angisakufuni noma ngikubona. Ntambama, ngehora lesikhombisa. Ngicela ungayi indawo. Ngiyeza ngizoqoqa zonke impahla zami ezilapho kuwo. Banamona uze emphakathini banamana noma bengathini wena ungowami uze emphakathini Ngase ngitheleka mfowethu. Ngitheleka nje ngiziphethele indaba ehluke kakhulu ke namhlanje. Ngimlandelile ke lo dokotela ke manje. Ngahlala nje ngithonto njengoba ungitshelile. Hayi cha, i-information engiyithola njengamanje ingiyisa ngqo. La sizothola khona uMakhosonke. Uyathanda ukugudlika uma nawe. Lalela ke ngitshela. uMakhosonke kuthiwa ule kaBhekuzulu kwelamonde phansi emakhaya. Nanti igili address yakhona le. Sengikubhekisisile ke lokho ukuthi kuzofanele sithola amanye amadoda engizohamba nawo. Noma impeli nje esizokwazi ukuthi ngiye nazo lapha ezingaziwa kule ndawo ngoba amehla sibhekile njengamanje. Hayi phela kuhluphi lokho. Zikhona nje insizwa. Yeah. Sebenza ngabantu phela thina. Sabantu. Yeah. Akuhluphi. Ngipha amagama. Umbhongo. Bonke. Nocihilo. Abaqoquli. Nazo-ke. Uyabona ke musuthinta lezo uthinta insizwa zangempela engalwa nazo izimpi. Ngipheze ngocingo ke manje ngifanele ngibathinde manje. Hayi lalela phela. Yenza sure. Nazo. Ngoba ngiyamdinga phela uMakhosonke. Yeah. Lo msebenzi nje omkhulu kumele ngenze wona. Ngena sengingenile ngipheze ngocingo manje. Yeah, bekwa. Ngilibhalele kaSelami. Leli ngilibhale ngihlele qumeni.
Ngilibhalele ikasi lonke. Ngilibhalele izinja zami. Ngilibhalele ikasi lonke. Manje usho uyasibona. Uyazi lapha kaBhekuzulu ukuthi wasekhona. Oh, usho lapha kaBhekuzulu lamoto mfowethu. Ya, wawuzisa manje. Ngithi mina lapha kuthiwa lo sawudlala lo muntu okuthiwa ngakho sonke khona. Sibuye naye sahamba hlabana. Manje usho ke mfowethu. Lo muntu lapha siyomcela ukuthi ukulanda ngekhaya. Lo muntu kuthiwa uyingozi lo. Ngiyazi lapha masifika lapha kuzofika beyini lapha. Hayi, asambeke phezulu isibuya. Sabe. Sikhala la. Kumele sihambe manje. Yini sekwenze njani? Khulileka sekulate forensic ukuchazela ngendlela shaya imoto sami. Sure, he's such a gentleman. Why ungenza so? Ngilala nebafana. Niyangitshela ukuthi nike lapha. Noma kuzothula nje kanje. Ngoba phela ngiyafona angisaansi nama calls zami. Aningifoneli kwanini akungazi ukuthi ngiyaphila yini noma kuyisiphi isimo. Nihambile nje kuthule kuthini. Buko banele balele. Banele. Baba. Awulalanga yini? Cha mayish ngilalele mayi. Pause liswa yini? Lalelani lana ke bafana bami. Nizongisiza kanjena ke bafana bami. Nizophuma niphele emjinwane. Uba kwena mayifika ngiyofike ngimtshele ukuthi bese ningumhlambi kazela usihle. Nizothatha imithwalo yenu uphume niphele emzini wami. Ngoba phela seniyazenzela. Nihamba nje amalombo ningaphinde nibuye. Nokuya mzukwane kufuna ukuyidlula. Cha uyehlisa umoya ntombi endala. Cha iqiniso manje ukuthi sike sabhunga la nomfowethu sabe sisithi asike siyobona le ndoda omakho sonke ngalolu daba lokuthi yadla umuzi wami manje sibe sesibhunga ke naye lapha nobe sithatha isinqumo sokuthi uyawubuyisa umuzi njengoba nje size sanyamalana lezinto usakwazi silale khona lapha kuloya muzi sakwazi cha ehlisa umoya ma ingabe sesale sifika kubaba le ndaba awehlisa umoya sakwazi sama ngiyacela yobe sakwazi Uphi ushop? Ushop uphi? Phuma iphele la emzini wakho manje. Khathala nje nibenina. Hayi ngiyabuzwa. Gugu alelizwe ayosale mathile. Ngoba nina semqhama nigolokudela nje la emzini kababa ngathi kusemakini. Ya ndoda. Into yokusiza nje ukuthi liyabona siyenze lento ngokuthula kuze kungezwe abantu abaningi. Futhi ngathi singayenza nje sheshe kuze singaphazanyiswa abanye abantu. Phazamisa. Wensizwe. Kahle kahle ukhuluma ngani wena? Sithuliwe la silo longonoza. Uthi sizokulanda. Kunezinto ezimxakile lapha engathi sizolungiswa wena. Alijelele madoda. Nisuka le nisuka khona. Nilanga shisa kanje nizalanda ngithethe ngithulo nongoloza. Lalela ndaba. Ngifuna manisuka la. Nihambe notshela nongoloza ukuthi ngithe khamba etoilet. Yobona lo muntu lo. Ngifuna ngithathe awufake ingqini zakhe. Masiyagobha bese yanuka. Mayisenukile masifaka emlonyeni yana Peter. Ilapha azongithola khona ke mina. Understand? Ngifuna ukuthi mangibheka phansi, mangivusa amehlo, nibe seningasekho la. Hey, baba. Saba la yoma. Baba. Bam.
uyabuswa umakosonke ulwelo bulungisa ukandashisa ufuna ukuziphindisele ukandashisa ufuna ukuziphindisele unongolozo siqumama esidumile somaqhuzu uyabulala unongolozo siqumama esidumile somaqhuzu uyabulala ubusani family